Siyabonga sikubingelele sikwamukele kule channel yethu, the one and only amazing channel that brings nothing but the best content for umkhonto wesizwe. Yes, sizokhuluma ngayo lapha Orlando Stadium. Njengobona we are coming all the way from the skies, sibheke phansi lapha na Orlando Stadium. Nanze ke inkundla lapho ngomgqibelo izobe khona ihlanganyele khona umkhonto wesizwe party lapho kuthiwa khona ithi People's Mandate launch. Uzokhumbula ukuthi ke umkhonto wesizwe ngicabathile amaqembu ebeselisele kuphela elingakaze liyenze lento ekuthiwa ke i-manifesto launch, kodwa kanda umkhonto wesizwe ababiza ukuthi ke i-People's Mandate launch. Lena ke izobiyenzeka khona ke lana ke ngomhla ka-18 lokugqibelo lesitona sasithi ke mhlawumbe singasibeka lesithi we are counting 3 days down ukuthi ke yenzeke lento enkulu kangaka umkhonto wesizwe iqembu and 4 months if I'm not mistaken elina 4 months bafethu izobekele thula imanifesto yalo yokuqala ever since laba exist alikaze liyenze imanifesto obelenza imanifesto yokuqala liholo yena lapha ke umongameli ke uJacob Zuma, and baqinisekisile ukuthi umongameli uJacob Zuma uzobe khona la eOrlando Stadium ezoyithula bukhoma ke imanifesto noma iPeople's Mandate yalo iqembu lapha ke umkhonto wesizwe party ke wonke ubombo siningizimu Afrika yonkana nje bazobe bebheke ngqo khona ke lapha ke eOrlando Stadium. Andi futhi ke bazobe bebophele nje abaculi abaseqopheleni phezulu singabala no Big Zulu, Papa Penny, Quality Biela, Mthandeni, Jumbo, DJ Mngadi, Themba, Puro Gatsheni, Zulu Boy, Mroza, ngingabala ngingabala ngize ngifike bafethu there will be a lot. Kanti uhlelo lobeliphethe yona lapha ke uSelby, Beyonce no Themba Phungula bafethu sohlangana khona lapha ke sobe sikhona ke le channel singaqinisekisa nje sile channel nje sobe sikhona la sizokwethulela ukuthi ke kuhamba kanjani ngiyona ke indaba enkulu lapho sithi khona ke ithi People's Mandate launch lapho ke izobe launch khona lapha ke eOrlando Stadium. Sithi viva umkhonto wesizwe, viva. Sicela nje amalungu omkhonto wesizwe nationwide bafethu aphokelele la kulento ebizwa ngokuthi i-People's Mandate. Ngaqinisekisa futhi nokuthi ama preparations asekhona siyabona yenzeka lapha ke eOrlando Stadium.